ezulwini kunenjabulo bulo ezulwini bazalwane kunenjabulo
Siyabonga baba Thank you, ekuseni Jesus. egameni likaJesu. Thank you, Siyabonga Jesus. uNkulunkulu wasezulwini. Siyathanda Ngakho baba baba wethu sihlabelela lomandla phambi wonke. kwakho. Kude Ufika, uNkulunkulu Baba, lesingamthembisa ngaphandle kwakho. Elihle igama, Wena Baba. wethu awuphakeme Let's kakhulu. celebrate Jesu Wena Christ. wethu awungibayethe. Baba wethu Izulu sesibonga. babe nemhlaba kungekwakho. Kunomhlaba Ngakho besenza. baba uthesini lakho. Siyabheka, Baba, Konke Baba. Nkosi ukudalile. Kulihle Uthi babe nebantfu labaphila Lemfowethu kulo Jesu ngekho. Ekuseni baba wethu ongcwele. Sesikhona phambi kwakho. Siyatinikela baba njengebandla. Siyabonga Lesishisa Baba Nkosi ukuthi besathiwa. inzandvo yakho Kungathiwa yendeke babona. babe emhlabeni Ukuba kithi babe singafiki. njengoba yendeka Sifisa nasezulwini. ukuyofika. Uma babe tidalwa uNkulunkulu wethu tiphakamisa wenemandla. Athi umhlabeni tikudumisa nathi lisebenze. babe emhlabeni Bethu sisho njalo obani laba? sithi Ungcwele ungibayethe kaNkulunkulu. ungcwele Namhlanje uNkulunkulu ekuseni ophakeme siphakamisa baba wedlula inhliziyo yethu phambi netinzaba. kwakho. Siyabonga Siyasonzela baba mthithoba ongcwele. lokhulu. Sesikhona Egameni Nkosi likaJesu njengebandla Kristu. lakho. Baba wethu onamandla. Egameni likaJesu Phinde usethwala Kristu. usihole. Siyatinikela Sizizwe babe lakho namhlanje kuwe. ntambama. Phinza baba Ekuseni in usehlule. Jesus mighty name. Qhubeke babe nebandla lakho. Sibe khona babe kulenzawo ngamoya wethu nenyama yethu Nkosi kufune wena. Siyakubonga babe ukuthi inkonzo yonke siyinikele esandleni sakho. Utawuqhubeka babe kanye nathi. Thumba Nkosi ingqondo tethu tingasali ngaphandle. Thumbe babe imicabango yethu ingasali ngaphandle. Konke babe lebesitabe sikwenda la. Sikwende babe sisenza endveni yakho. Nawe baba ube khona kanye nathi. Siyatinikela babe egameni likaJesu. Nalabo Nkosi lababuthakathaka enyameni nasemoyeni. Phinza baba ubaphilise.